niyazi ukuthi sithandazela. Mane mali eningi. Ungalande ekhaya. Siphinde ngengcono. Manje sayifotela zonke lezi zinto. Sithandazela. Mhlawumbe bekho nje abantu inqoqo bakhohle ukuthi sithandazela. Tanto bakuphela ukuvula phakathi. Uphila ukuvula phakathi. Nabo umsebenzi. Sithandazelana. Uma sifa siphinde sivuke. Omunye ngezothini. Awubeke isikema. Afanele phela sithi size umthandazo siyothandazela nasasithandazela. Usindiso lomphefumulo yethu kanye nabakithi abangasekho. Sithandazela usindiso lomphefumulo kanye nabakithi abangasekho. All right. Hayi ukuthi siyavakasha esontweni. Asizeni uzovakasha. Sizothandaza. All right. Ukhona lempilo yamanje esinjalo. Esiphilayo lempilo le impilo yenhlobo nami. Usizi nehlupheko. Ukhona umuntu lapha othena ke othena hayi mina ayafuna ukungambela kahle. Wonke umuntu unazike nganethe. Yeah. Ukwahlukahlukana kwethu. Ngoba lo mhlaba ngowami. Usizi. Bazi bathi abaculayo bathi lo mhlaba bathi inkosi sicela usenzele inkosi abanye bathi inceba ukuthi ke ungale phesheya inceba noma ungala uyabona abanye bathi sicela usenzele inceba abanye bathi sicela usenzele inkosi kodwa kwababili bashite njalo bangithi akunjalo ngoba lo mhlaba esikuwona unjani usabuye umhlaba. Umuntu ulala uzwana naye kusasa mawuvuka sazwana. Kwenze njani? Bathe. Siyezwana bafowethu. Yeah. Kodwa ikhona impilo esenjalo esithenjiswe yona. Kwathiwa uma leli dokodo ikhaya lethu elikuphi esemzindeni lenze njani? Uma lempilo le esiphilayo manje yona iphela kukhona impilo ezokwenza njalo ezoqala kodwa kuphakathi kokuthi impilo ezoqala ngeyokubuso noma ngeyokuhlupheka nengilalele Yeah. uma umuntu efa akuphelele emangcwabeni nisakulalele Yeah. umuntu enze njani akwenze njani akuphelele emangcwabeni hayi bathi abanye bemndenini awusehleli nokhokho loyo angithi Yeah. bahleli ikhokho bahleli ikhokho
mhlawumbe uyadlula emhlabeni ingane zakhe isasencane yena uyabesebenza ayithenge ukudla enze yokuphila yini emkhathazayo mase fanele ahambe manje uyahamba manje aze omunye uma uthi ukwazi ukukhuluma njalo ubhekele ingane zakhe yini emkhathazayo bani uzonakela ingane ngoba ngeke zikwazi ukuzenza njani zizodlala zizophila ngani ngoba kuyena kade ezenza njani uyena beyinakekela eziphukule ebheka ukuthi siqokile yini zinjani nabethi manje abantu abangasekho sithi masifa sithi siya kuphi siya emndenini siya kwabakithi abanjani kodwa ngesikhathi sisaphila yithini esibenze njani esibanakekelayo sibahlabele sibenzele kusho ukuthi njengamanje basesigabeni seyingane kusho ukuthi masifa bengamele nesikhathazelo ukuthi banonakele ogogo bethu mhlawumbe size siqalo size sikhathazele ngokuthi ingabe ukhona njengoba nami ngiyobajoyina nje ingabe ukhona ningabe lokumfana okusele uzosinakekela yini nogogo ngoba nami senginakekele sekuphelile isikhathi sengiyobajoyina kanti bekungcono kusekhona nje ngabe ngibenze njani bengibanakekela mina bengenza sure ukuthi ngiyahlaba njalo nje ngiyenza umsebenzi ngenza itiyana manje sekuhamba mina owenza itiya unayisho ukuthi uzobanakekela noma uzoyichithi inkomo achithe yonke manje kuba sengathi la uyakhona wena ngemndenini engathi nje kuyokhulula kodwa wena kubhizi banakekela labantu njengeyingane okufanele ngabe uyakhathazeka uma uyakubona manje ukuthi ngoba labantu banakekelwa yima sengiyojoyina kusho ukuthi kwanina sekufanele ngenziwe njalo nakekele Ngilalele. Yebo. Yini vele esitheza ingqondo yomuntu noma evala ingqondo yomuntu. Laba bantu uzotwana ayi lapha kufanele kwenze ukuthi ngoba manje kwalala kungalungiswanga bafanele kulungiswa abaphilayo. Lapha manje ugogo lapha agcina ngangena manje angangenile ekhaya kufuna bafakwe ekhaya. Kufuna kwenziwe zonke lezi zinto abakwazi ukwenza njalo. Ukuzenzela lutho uma ufa wena uthi wena uyokwenza njani uyohlala kamnandi emndenini kodwa manje ngesikhathi uphile kungakhombisi ukuthi ukhahlele kamnandi ungazi ukuthi lokho basothela nje inkinga lokusonja lobana lapha Nisangilalela yebo uma lento siyiqonda kahle indaba yababele kuzosenza sicabange kabili kathathu masisaphila ukuthi masifa kuyokwenzakalani bakhona abathi uma sebedlulile emhlabeni uthi wabona bayadumisa bayeluswa onjani ngoyivala abasalambi abasenjani abasokho kodwa bayeluswa oyimvala kusho ukuthi labo bangenzelwe ngoba ukhona owenze njani bangenzelwe labo kube khona kanjani abadinga ukwenza njani ukwenzelwa futhi amagroup mangaki la ngabili kwabanjani kwabafileyo angithi yebo ukhona ukudinga ukuthi sibenze njani uma usebhedi impela kusho inkukhu kwambuza yikho ungamane uzamula mthuthu ngoba nawe wenze unganani ungamandla akho ungamane uzame inkukhu ngoba imbuza yini umdala wakho afuna abe inkomo kodwa ngoba manje kuyabonakala ukuthi amandla wekho isimo sihambi kahle ungamane uzame imbuza nayo inkukhu zama inkukhu angithi uzama ukwenza njani uthi abakhalele abasuka umlomo wapha ke bona wathi inkukhu abantu befuna amadla inkomo abanye nabayizame noma sibe ishubo bona mthuthu
Yeah. 15. Uzama ukuthi inyama ibe khona impela. Ngoba kunjani? Kunzima. Bese bakhona ukuthiwa bayeluswa basalambe bathi khaya bese bakuba bathi abalamba bakithi angithi bayeluswa onjani. Into engichathazayo ngaleli culo imvamisa wonke umuntu mayidlula emhlabeni ngokujwayelekile bayamculela leli culo bathi khaya elihle kalami ngoba nethemba lokuthi uya kule group engale mazalana ngokuhamba kwey'nsuku bathola ukuthi uyalamba ngoba wonke umuntu mayebekwa bathanda nikulalele Yebo. kubuye umfundisi kubuye bonke noma abakasonto babuye nomama besiphika angithi babuye bonke kuzokwenziwa njani kuzokubuka basho ekhaya lami angingene esangweni mama thizana laphayana angithi bahleli laphayana emgodini mayisho le ngoma kubuye ini ithemba ukuthi awu cishe nozibanyibanyana namhlanje uyakuphi ekhaya lesangale libuye ini ithemba cishe nobani nozibanyabanyana namhlanje wenze njani uye ekhaya vele ngithemba ngalelo suku lisuke linjani lidingeka uyabona sisuke siphukile kuphi emoyeni sisuke sibuhlungu silahlekelwe elinye ilungu lethu angithi uma kungaba khona umcabango wokuthi ngenzeka ukuthi akayi nasekuphumuleni akayi nasekhaya kungcono leyo siyazi kamuva ukuthi ungathi udinga ukwenzelwa sesakhona niyangezwa kuba ngonyana ngoba asibe sayihlanganisa ngalelo langa kuba ngathi lokududuza angithi kusebenza amagama amabalane ngokuthula angithi babaphumule ngane ngokuthula bese zihamba iy'nsuku ukuthi ayikhonto ofuna niyenze lapha ekhaya ukuthula kukonhlongo akho mntwana la ngokuthula ngokuthi ngithe ngisaphila ngangakhetha ukuthi ngibe ingxenye yale group eluswa yini imvama ngaba nethemba lokuthi ngizwa lapha baya khona ogogo bethu ngale ukuthi ngihlale phansi ngicabanga ukuthi ngabe bakuphi kanti lesakulalela uma umunye icabangisisa kahle athi hawu phela basekhaya labo hawu sebasenkosini bakuphi basenkosini makushayilanga lomsebenzi enqume elokho enqume isilwane bese yokhuluma emsamo makithemba nalomuntu ngathi lididekile unayo into yokuthi bakuphi basenkosini bonke abalala kodwa bayisebenzela uyemsama ngayi enkosini noma bacele enkosini nisangilalela akufuneki kufikwe isikhathi sokulala sidideke kanjani esikwazi kahle le mpilo lesiphila namhlanje yenze njani iyadlula kukhona impilo ofuna yenze njani iqale emva kwale uma umzimba wethu wenze njani
uqala impilo entsha. Kahle hle mama sithi umuntu usesishiyile. Kahle hle khali impilo sizokwenza njani? Sizoqala. Yilento ke size lesonke. Kuze ithi kubhalo uPawulo Paulo wahlala nabo bachasisela ngani ngezombuso wezulu, right? Bonke abakulalelayo wahlala nabo bachasisela ngezombuso wezulu. Into yenza basize esontweni hayi ukuthi umuntu ufanele nesonto lakhe nje. Lokho kukodwa akunemsindisi umuntu. Kodwa into yenza ukuthi size enkonzweni yilento ukuthi siyazi ukuthi impilo esiyiphilayo izokwenza njani, izodlula. Kodwa ngesikhathi idlula le kusuke kuqala impilo enjani entsha. Kuya ngokuthi ke ngesikhathi usaphila uyilungiselele impilo ozoyiphila ngayo. Ngilalele kahle? Yeah. Uma ngabe awuyilungiselelanga uzovukela phela khona empilweni wakho phela. Uma uyilungiselele kuzoqala indaba elithi iBhayibheli encwadini kaLuka 16:19 angithi ithi wafa umpofu ocabileyo naye wenza njani wafa kuthiwa ngesikhathi afulazaro ompofu uNkulunkulu wathumela ingelosi zenze njani zamthwala. Niyaqala uyizwa le ndaba uLazaro isicelo noDivas niyazi le ndaba wathi uma efa umpofu uNkulunkulu wathumela ingelosi zenze njani nesiceli naso twasafa sesisehayidese kusho ukuthi lo uthathwa ingelosi uyojoyina le iqembu likakhaya elihle uyokwenza njani ujoyina iqembu likakhaya elihle ekhaya lami lona omunye yena kuthiwa waseyemvelwa wahlushwa esangilalela ubani owayemndenini phakathi kwabo kanti uthini uJesu bathandekayo enkosini uthi anothandazana ithini aphinde baba wethu osezulwini. Okay kusho ukuthi kufuna wonke umuntu athandaza athini baba wethu osezulwini. Kusho ukuthi sonke ubaba wethu kuphi osezulwini. Kusho bekumele masidlule emhlabeni siyohlala nobantu baba wethu. Kodwa ngenxa yokuthi asihambanga njengokuthanda kababa wethu sithola singakwazi ukuya kubaba wethu. Alright. Uthi uJesu uthini? Baba wethu kuphi? Osezulwini. Kusho ukuthi uma sithi akasho ukuthi baba wami okuphi? Osezulwini. Futhi mayithi baba wethu akasho ukuthi makuwukuthi mina noMaphumula sizalwa ndawonye. Mangithi baba wethu osezulwini baba wami noMaphumula. Kodwa baba wethu la usho ukuthi sonke. Yiko kuthiwa ozonda umfowabo noma ozonda udadewabo noma umakhelwane wakhe angengene ekhaya. Ngoba baba wethu ziyahlala kanjani ingane ezonda naye ekhaya lokuthula nendumiso ekhayeni lethu elihame elihle zingangena kanjani ingane ezingazwani. Ngisho umzali emhlabeni uma ingane zakhe zingazwani ubiza umhlangano. Ngisho abangasekho kuthiwa akwenzi njani kuba nesiyaluyalo ufuna kube nokuthula ekhaya angithi? Uma kunjalo emhlabeni noma ngokwesiko lwenu kangakanani izulu lifanele libe nokuthula kangakanani? Uma kukhona ukungezwani nokuxabana phakathi kwabantu abathi ukhona ubaba njalo wethu kusho ukuthi obaba bethu laba nomkhulu bethu nabo batshela ukuthini abawuthandaza bathini baba wethu kusho ngoba nathi sithini baba wethu osezulwini. Kanti ubaba ke umzalayo bethini na baba wethu esho uNkulunkulu. Umkhulu ke naye wafuna ukuthandaza bathini baba wethu. Wena uthi mawulala uyakuphi?
wena ufuna ukuya umkhulu uthi baba wethu wena uthi ngiyakumkhulu wena kama ngathi sengani ngathi nje kodwa lengane kaKatrina lena lengane kaKatrina nakanga ngqondo yini ithi ufuna ukuzakini izomthatha ngobaba izomthatha njani ngoba nami ngithi baba wethu osezulwini bebonke uNkulunkulu mayefika ekhaya kukhona ubaba kukhona indodana khona ubaba khona umkhulu mayefika yena uba yini uba ubaba bonke babe ngabantwana bakhe angathi bantwana nobaba bonke baba abantwana bakhe bese uzosho lathi bantwana bakaNkulunkulu esho nokhokho yebo umntwana kaNkulunkulu nje ukuthi uNkulunkulu sonke siba yini abantwana manje cabanga lebhobo usudlulile emhlabeni sesikhonza kanti nawe umntwana kaNkulunkulu sesithi siyakulungisela impela lathi enkulumo naka manje nawe usayifuni lento ukuthi uzabakhuza kanjani umzimba usenawo ukuthi kanti abamiyelana lento enyenzayo asikhonza uNkulunkulu kodwa sengiqathela nobaba ngiyamcabanga abantu abangasekho besheleza njalo uNkulunkulu ingane ziyabakhonza zibafuna na bona bathi Nkosi yabakuthina sabafundisa uBaba wethu osezulwini abafundiswanga yithi ngaphi ingane ziyasho sitawusho kwenzela omkhulu oba bebona phela umsulu noma noyisinto sayithi lesi noma bakhona wathi uJesu akazochitha nesangale inkinga ngalabo bantu mabelana abakwazi ukuya ekhaya elinjani ngoba baba nethemba lekhaya elingekho umndeni abazi ukuthi wonke umuntu ophilayo mayefa befuna yefa uNkulunkulu mawuthole emndenini ukudla angitsheleni kodwa abathandwe enkosini ngempela mina manje uma nibabeke mhlawumbe angalithemba lokuthi bayekhaya mina yonke imilindelo engayihambayo noma ngabe kuhambisa kasi noma ngabe kuhamba ikhaya noma kuhamba umkhulu kuthiwani abathandi basalwane singabe samkhalela ngoba yena usekuphi usenkosini yakhe abasho emndenini usemndenini wakhe manje bathi yena usefrosesithi i-chapter yakhe seyijana ivaliwe manje usekumdalo wakhe kanti nalo mkhulu bezalana naye wena abambekayo singekho thina nawo bathi usekuphi usesenkosini kanti nalo wezala yena nabathi babembeka bathi ukuphi usenkosini ijike nini-ke manje bathi thina masitha sesiyakhona emndenini kuye manje sababeka sisho kunye sasasijika sasho kunye bathi isintu phela isintu yini ukudidela yini kanti isintu ngoba mina ngizokudidela ngizomuntu odidekile ngoba phela bawuthi isintu bonke mina babona bencwadi umfundisi benethemba bayenkosini kanti yini for isintu kanti amasiko ethu akuyona yini indlela yokuphila esayiphiwa ubaba uNkulunkulu uyabe siyamsusa uNkulunkulu uyayisiba uNkulunkulu yona indlela yokuphila phela uNkulunkulu wathi thobelani oyihlo nithobele obaba benu akethi nithobele abadala kube sengathi kuyinkosi anginjalo wasejika nini manje ukuthi lo wathi akathotshele wathi sasiwayise kanti useyelahlile usesobakhonza yakhe kanti akamkhulu into wakhipha umyalo ukuthi bathobelane thobelani loba ubani omkhulu lothi thobelani kusho ukuthi nina okokuqala nesaba nje baba niyamthobela ngoba uthe lo omkhulu odalile thobelani amen manje asekuthanda
ungene yalo sifunayo mama. Sizofunda ngendlela ebheke kuphi bathanda. Ezulwini. Yindaba khona lesifunde ngombuso wezulu. Imvamisa umuntu odukayo ofuna ukusuka la eGoli map enjalo. Engenayo. Yeah. Ongayazi indlela kodwa efuna ukuya kuphi. eGoli noma eCape Town yena ujwayele ukwenza njalo. Ukuduka ngoba endlela ebheke eGoli noma eCape Town ziningi indlela. Yilento yenza ukuthi umuntu ahamba duka. Nesangale. Yeah. Kodwa njengoba ziningi zonke ziyakhona. Mawuthi hamba ngifika iphumit Maritzburg. Uthi uyaqhubeka. Atterberg. Uthi uyaqhubeka. My River. Uthi Escort. Bedford. Free State. Inoma ziphuma nje indlela. Mawuthi igama lakho njengoba ubuka Free State ifanele indawo enhle leyo. Ngikuphuma ngalokho kwa. Unamagama azwakale ba. Ungaze uhambe ngawo, Ujabheke la. Yeah. Hayi bana ikhaya sonke nje sihamba ngo-N3 besihamba nje ngalokho. Sonke sihamba ngalo. Nje. Yinye lesifundayo. Linye lesinjani? Sifunda. Umgwaqo. Manje mawumuntu umgwaqo asambulani la uduka. Wasuyaphuma. Free State. Nesangale. Yeah. Bathanda sifuna ukuya ekhaya. Into engiyisabayo ukuthi asazi sohamba nini. Kungenzeka ukuthi mina nje ngiyakhuluma namhlanje mhlawumbe ngikhuluma okugcina. Kodwa ngajabula uma ngingakhuluma okugcina ngoba mhlawumbe uNkulunkulu sesingaxoxisana cha wayibeke la. Uyazi ngempela kusho impela lento engiyifuna. Nesangale. Yeah. Kunokuthi ngifike ngikhuluma indaba. Ngifike ngithi umbheke ishefu. Ngihambe